ngisheshe nginqamlele lento ungayidonsi ibe yabona ithi iqinisa isifeeling yabo hayi akufunakala into iziyonakala ngisacela ukuthi ke angifundele my sister emveni kwena eseqeda ukufunda umfundisi ukunene uzobe sesikhuleke la sibongele izwi from verse 1 incwadi kaHezekiya. Ngicela ulalele kahle ngoba lezi zinto zizothi uyilalele kahle ngoba kube kufundwa ngesiZulu. Amen. Isihloko sithi ukwahlulela. Yebo. Verse 1. Wayesememeza ezindlebeni zami ngezwi elikhulu. Yes, Lord. Ethi mazisondele izijeziso zomuzi. Kube yilowo nalowo abe nezikhali zokubulala esandleni sakhe. Bheka kwafika amadoda ayisithupha evela endleleni yasesangweni lasenhla. Yes. Elingasenyakatho. Ileyo naleyo inesikhali sokubulala esandleni sayo. Enye phakathi kwawo yembethe ilineni. Inophondo lukayinki. Womlobi ngasokhalweni lwayo. Angena ema ngaseceleni le-altare lethusi. Awuthi inophondo lukayinki. Inophondo lukayinki. Amen. Qhubeka. Inkazimulo kaNkulunkulu kaIsrayeli yayenyukile ekerubini, yayiphezu kwalo. Yaya embundwini wendlu. Wayibiza indoda eyembethe ilineni, eyayinophondo lukayinki. Awuthi ayayinophondo lukayinki. Ayayinophondo lukayinki. Womlobi ngasokhalweni lwayo. uJehova wathi kuyo, dabula emzini phakathi kweJerusalema, ubeke uphawu emabunzini abantu ababulala bekhala ngazo zonke izinengiso ezenziwa phakathi kwami. Ababubula besithando, ababubula. Yes. Hallelujah. Kwamanye washo ezindlebeni zami wathi, dabulani emzini